uKahlego Mphela owayengumgadli weKaizer Chiefs akanaso isiqiniseko sokuthi iqembu lakhe lakudala lingakwazi ukufinyelela ku-number 4 ku-league. Ukholwa ukuthi ukushiya kuka-Itumeleng Khune kuvule isikhala esizwakalayo konozinti eqenjini. iChiefs sekuphela iminyaka eyishumi inganqobi neyodwa indebe futhi iqede endaweni yeshumi ngesizini edlule obekuyisizini yokugcina kakhune kuleli qembu. Leli qembu lisayinisa uFiyanto Ntwarwethes Galaxy ukuze ajoyine uBruce Mvuma noBrandon Peterson njengonozinti. Nokho Mphela ucabanga ukuthi uKhune bekufanele akhishwe ngomunye unozinti osezingeni elifanayo. Ukholwa ukuthi onozinti abakhona kuKaizer Chiefs abekho ezingeni futhi lokho kuzophazamisa amathuba abo okuqeda ku-top 4. Ngaphezu kwalokho, uMphela ukhathazekile ngokungahleleki kweqembu. Ucabanga ukuthi kuzoba isithiyo esikhulu ekuphokopheleni ukuqeda ku-top 4. Ubona sengathi kungakwazi kweqembu ukuhlanganisa uchungechunge lwemiphumela emihle kuzogcina kubalahlekisela indawo ku-top 4 ngaphandle kwesikhala sobuholi nokungahlangani. uMphela uphinde waveza ukukhathazeka kwakhe ngomnyango wonozinti baleli qembu. Ucabanga ukuthi onozinti abakhona abanawo amava nezinga elidingekayo ukuze iqembu liphumelele. Ngokusho kwakhe, izinkinga zonozinti yizona ezikhathaza kakhulu okumele zixazululwe ukuze leli qembu libe nethemba lokuqhudelana namaqembu aphezulu ku-league. Phezu kwalokhu kukhathazeka, kodwa iKaizer Chiefs ikhombise ukudlala kahle enkundleni nokwenza kahle okunikeze abalandeli bayo ithemba. Nokho uMphela ukholwa ukuthi enye inkinga enkulu leli qembu elibhekene nayo ukungakwazi ukuguqulela amathuba ale emagolini. Ucabanga ukuthi iqembu lakhe amathuba anele okushaya amagoli, kodwa abagadli balo abakwazanga ukuvalele nethini. Lokhu kuhluleka ukukhahlela epaleni kulahlekisela iqembu kanzima njengoba imidlalo eminingi begcina ngokudlala ngokulingana noma bahlulwe ngenxa yokungakwazi ukusebenzisa amathuba okushaya amagoli. uMphela ukholwa ukuthi uma leli qembu lingayitholi indlela yokuqeda lezi nkinga kuzoba nzima kakhulu ukuthi lingene ku-top 4 kungakhathalekile ukuthi liqine kangakanani. Njengoba ukushaywa kwamagoli kwaleli qembu kunezezelo ohlwini lezinkinga zalo, kucacile ukuthi iKaizer Chiefs ibhekene nomgwaqo onzima uma inethemba lokubuyela esicongweni se-league. Ingcindezi yalezi zinkinga isiqala ukulimaza umnyango wabaqeqeshi nabadlali. Ingcindezi abangaphansi kwayo ibaqeda amandla nokungabibikho kwemiphumela kuqeda ukuzethemba kwabo abalandeli abesebenesineke isikhathi eside. Nabo kuya ngokuya becasuka nokunganeliseki kwabo kuyabonakala. Imidlalo isiqapha ngeso lokhozi ezinkundleni kukadwa abalandeli ukuthi bangasusa uthuthuva uma bezokalisa ukuphatheka kabi kwabo ngokudlala kweqembu. Umnyango wabaqeqeshi nabadlali bayazi kahle ingcindezi ababhekene nayo futhi siqala ukuphazamisa ukuziphatha kwabo. Uma kukhona okungashintshile emaduze kungase kuholele ekuqedeni kwabo ngaphandle kwa-top 8 kuphinde kuphoxe abalandeli. Umbuzo omkhulu osengqondweni yawo wonke umuntu ngokuthi umqeqeshi uNasruddin Nabi kufanele asale aqhubeke nokusebenza eqenjini noma kufanele ahambe. Nakuba uNabi elethe izinguquko ezinhle eqenjini, ukungabibikho kwemiphumela kanye nokwehluleka kweqembu kubhekana nezinkinga zabo eziqhubekayo kubangela ukungabaza mayelana nekhono lakhe lokuholela leli qembu empumelelweni. Abalandeli abaningi nongoti bakholelwa ukuthi sekuyisikhathi soshintsho. Bathi uNabi ube nesikhathi esanele sokuguqula izinto futhi kudingeka umbono omusha ukuze unyakazise izinto. Kodwa abanye bakholelwa ukuthi uNabi kufanele anikwe isikhathi esengeziwe sokusebenza neqembu nokuthi ukumxosha manje kungaba okungalungile noma ngabe yisiphi isinqumo. Yinye into eqinisekile, kukhona okumele kushintshe kwiKaizer Chiefs futhi kusheshe uma inethemba lokuhlenga isizini yayo.